Osanibona. Yebo. Yebo, yebo, yebo. Ungiphuthume angise Mama Makhelwane. njani Ntombi? Ngiyaphila mfowethu naphili. Ngiyaphila ngihleli-ke ngiyaphuthuma Ntombi ngiyadlula. Ngiyabona uqhamusa ukhalazela nje. Ngithi angingakusheli ngaphandle ngokuzothi mhlawumbe sengakubhalela ngaphandle makwenzeka izinto. Yini ngiyangimemene? Ngithi ungasali ngaphandle Ntombi-ke sengingenile-ke manje masibise ngisemalini. Ngisemalini-ke manje masibise ngiyangena kuleli bhizinisi alikhumbula leli bhizinisi esikhulume ngalo. Nkosi ngabe soqala emuphi-ke futhi umkhoshosho. Anginamkhoshosho ibhizinisi leli likakhansela akunamkhoshosho lana. Ela khansela. Ulishozi ikhansela ngithi wathi kunebhizinisi leli lokucosha udoti. Lela libiza ngesingisi wathi intoni pipita up into njalo. Yebo. Ungene kanjani manje? Ngithu sengithole phela ebifuneka ngawathola lo mgqomo wathi uyafuneka. Hoyi ngisase ngizobuza usiphela kwakunenkinga sasinenkinga emgqomo nje kuyinkinga ukuthi nje sizofuna sifike nemgqomo yethu kwayona into eyinkinga. Yebo hayi mina ngitholile-ke lo ofuna yilo washiya impela kuthiwa nje ukuze ukwazi ukungena fanele ufike nalo yamgqomo ngithole wona ncamashi. Uthola lapho umgqomo into engayifuna ngayifuna ishowe yonke ngangena ngisho kule ndawo yomhubhe la kuthiwa khona la kutholakala lezi awukho ngathola lo mnyama loyana lo nesivalo esithi sweet. Lokho kuhlala ekitchen lokho angeke usebenze kahle. Cha mina ngithole wona impela futhi senginesikhathi ngawuthola. Bengilongilindile nje ngilongisaba ngingakutsheli ngithi we baba ngabe ngidlala imali yani. Utholaphi matha? Ngithola umgudu abe ngutholile. Uyangazi phela nginey'ndawo zami. Manje ngani pho ngase ngubona? Hayi awukakafiki usazofika basazodeliver. Unamangani? Kambe utholaphi? Ngawuthenga kulezi zinto zasemafonini ukuthi uthenge ku-internet bese bekudilivela-ke. Lokho abathona umuso uya-order efonini umfika umuntu encafaza. Nangicafaza-ke nami ngasizwa ukhuliwe angicafazisa. Ngawuthola. Ngawubona nanesithombe sakho uyavela lapho kuvelwa nesithombe sawo uhlaza unamaso. Uyilo wawuchaza impela ukhansela. Lo isivalo sithi bheqe. Yebo. Hayi makathi phela uzofuna ukuthi ukhululwe ngenzele nami la efonini. Ukwenze kube njani? Ngithola umqomo nami ngiyawufuna phela ngiyalufuna nami lela business. Hayi usadinga ukuthi ungene wami mina senginawo vele usosebenza ngaphansi kwami. Okay. Kube ukuthi mhlambe mangingaphilile noma mhlambe ngikhathele ngalelo suku ebese ungenaka ungene uyongibambela-ke sengiyokubheka ngiyakwazi ke phela wena. Sekufana ngikuncengeke manje ngifuna leso sicefeke mathe ngilongincengana nawe ngomqomo wakho. Hayi ungicenge ngasiyasebenzisana ngiyakufaka phela mina ngiyakuzwela ukuthi awunawo umqomo. Angithi ngiyasho ngithi ingakho ngifuna ubalekela ukuthi ngithi mina ukhulwe ngifuna ngenzele ngibalekela leyo nto. Hayi manje sezolokho bonke wenza uhambo lokutshela bonke laba bafazi. Oqala futhi ingoje yami leya yabo leya ngoje ingoje yangempela ngoba uthola ngenani eliphansi. Ushibhile leyamqomo lapha. Manje abanye abafazi abasezongena le business sezobela ko wena. Usuyazivalela phela uyazibona ukuthi unjani? Yabo nje futhi lento ababeyisho ukuthi leyamqomo yabiza yo600 ayikho yonke lento. Lapha nje ngawuthola nje ngenani eliphansi ngoba ngawuthenge efemini ngqo la wakhiwa khona. Yeah, oyimalini? 60 rand. Akuwona. Iwona. Akuwona. Iwona kanje bakutshela ukuthi awubona ngisho u4. Cha, u60. 60 rand. 60 nje wathi ngeke mbhemu. Futhi ukhwele wawuveza lapha esithombeni efonini ayithi siyavela ithi. Uyayikholwa wena lonto uthi khona inkomo ka 60 rand. Angithi phafona nokufona besho ukuthi order selila. Namhlanje njengoba ngikhuluma nje bathi uzofika namhlanje. Hayi ngizoke ngilindele nje. Cha kodwa mathi asivumelani ukuthi mangi ngawubona mawufikile ngempela kuyofanele ukuthi ukhuliwe namangenzele. Cha ngeke sisi ngoba uzongivalela ikhala ngoba le nto ofana angifuni ukuthi sixabane. manje ubani loyo? Khulile. Khulu. Ngempela. Okay. Ngiyeza ngizobona nami. Alright. Thiwani? Ukhuliwe uthi sebeyudelivile umqomo. Unamanga? Uthi selifikile iphasela usho njalo sebefike balishiye njengoba ngingena nje la. Ngeze njani kahle nawe noma uzongikhombisa? Ngizolontunja masibisi ngizobuya mhlawumbe ngizobona. Mhlawumbe ngizovele ngigqibe nje ngoba ngifuna ukulontunja ukuthi sebe siubona nje nawe siubona. Hayi mina ngibizela ukhululiwe kanti ngifuna ukuxoxa naye. Hayi cha ungamlethi lonto ngoba ngifuna ilonto. Uyazibona unjani? Ngizobuya sisi ngizobuya ngibuye kuwena. Masibisi. Manje isinkwa yini le? Ngasicaciwe masibisi. Ukhulwe mina ngimazi noma ingqondo akanayo noma kwenzakalani. Wazi kahle ukuthi ngilindele umgqomo lo masibisi. Kanti yini lena? Bangilethi iphasela elirong. Belibhalwe i-address yakho nigama lakho. Ubhalwe yonke into la ngaphansi baze baxebule bebhalwe ngisho yonke into la ngisho namagama ami.
baphambanisile abantu angazi Sile. lengaqangana ngizoyenzani mina iphasela lo muntu Kube kuyini kona lokho? hayi uyabona nje masisi ngaze ngacikeke Ukuvule mhlawumbe into ozoyidinga. ngizovula ngithi na lengaqangana engazi nokuthi yini lento le Qaqa, vule. Wathi sosahlala senihlani namabhomu ematha. manje mina ngizoyilotunja kanjani ngoba phela nifaka ushintsho khanje umnikazi wawo lento Incane nje futhi lento. incane lento ngizoyenzani nalento hey baze bangibambezela ngapha mina lo mqomo ngijaka ukusebenza ngawo angazi nokuthi yini lento ngathi amaphilisi omuntu Uyabona ingase amaphilisi. angazi mina ubani othenga into encane kanje Mika fakela amaphilisi ezinyawo. Sokwazi bani ukuthi uguliswa ezinyawo wena? Hayi, yini kanti le ngavuleki? Hayi. Masipisi Masipisi yini lento Masipisi yini lento kanti Unjani mawunjeni Uhlekani Masipisi umgqomo onjani lona Umqomo sengotsha. Uyajabula Masipisi Ngisho yini? ukuthi ngibangilethele lo nto ushuqulu bese ngishukela ngakho ngizoyenzani nalento Iwona impela mnganami. Masipisi uyasizakala Emnganami. Yabona bengabe ufundi manje. Sobuyophinda ufunde. ngifundeni Masipisi abantu bengenza isilimo waphela lento Hlukana nalezi zinto zakho zomkhoshosho. Uyayibona into oyitholile manje. Masipisi khipha izinja zakwakho usikhoshezele labantu ngiyazi basekhona la endaweni uthi imoto enyukile into yami siyazi ngabe siyovimba ngamatshelana izansi Ngeke ngisangene emngane wami ngaphansi kwakho cha ngabe ungidelela lokho yini le Sengisho mina ke uthi ngeke ngisasebenza ngaphansi kwakho. Ngibothi ngizosebenza ngaphansi kwakho. uthi umuntu ube deliver lento unyukile usawudeliver ngapha phezulu Manje uzomenzani umuntu? asambe siyovimba ngamatshelana mebuya siyamkhwahla nje manje siyamkhwahla Wemnganami, nangu umgqomo kade udinga utholile. Uyazi ukuthi into engiyisonayo la yini? Lapha lalani order khona. Nasibona isithombe sawo. sawubona nje kwakuyiwona impela unjongo obunje Wawubona usize. Nabheka la kubhalwa khona osize. Usize Ubhala kanjani? osize. Phela kufuna kubhala ukuthi uhamalitha amangaki. Lo awufikanga ngisho. Kuyini lo kwama meals lo kuyini lokho ngaka? imali yami engaka Masipisi imali yami engaka 60 rand awufanele yabona uqinisile u60 rand. Ufanele ngempela u60 rand nangu u60 rand. ngizoyenzani nalento Masipisi Nami ngiyazibuza ukuthi lento zoyenzani. uhlekani Masipisi yona lento yakhidaza nje kodwa ayiphasi kabuhlungu uzabe Masipisi ngicela ukhiphe izinja zakho uthathe kwacelemba uthathe kwani sihambe somkhwahla mebuya nje ngapha phezulu siyamkhwahla Qoqela dodwa. angisawufuni uzothatha ufake Yewena. Yewena mfazi ngozi. Masipisi ngicela uzokhipha izinja siyovimba lapha namapiki bebuya nje samgqoma simgqoma ngizoyenzani nalento lento ngafe abantu bethi bangidayisela umgqomo wakhe bangidayisela udothi ngoba ngafe udothi lo Asahleka ntombi ngasibili. Yako ukungipikela kwakhe sengizosebenza ngaphansi kwakhe. Unamandla uJesu, uJesu unamandla uJesu, uJesu. Siyabonga kulabo abasubscribe-ile kulabo abangasubscribe inkinga yini kuphi sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe ke ngoba nakho ningaboni fanele subscribe naniboni Ubakafelani pho? ngiyacikeka mina Why ubakafa? nibuke ni like and comment lapha hayi makwethu Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. ngabhayini